Hi guys, sanibonani, welcome back to my channel guys. Welcome back to Nkosinaphile. Ngiyabonga kakhulu for joining me. Thank you so much for your love and support. So okay you guys, kulolu daba ngizothanda sikhulume again ngodaba lobuholi be-MK. Like I did a video before besikhuluma ke laphana ngombango okhona kubangwa laphana ukuphatha iqembu le-MK Party ukuthi kuthiwa ke laliphethwe ubaba uKhumalo uJabulani Khumalo and then manje liphethwe ubaba uMsholozi kube kuthiwa ke kubangwa laphana ubuholi be-MK Party. You guys sasibona ke lapho obekuthiwa khona ubaba uKhumalo uphinda abuya athi uDuduzile Zuma Sambundla oyindodakazi kaBaba uZuma uthi ubaba uKhumalo ukhulume okungasiqiniso ngaye, wathi khona wafotsha incwadi ke you guys ukuthiwa yabhalwa ubaba uKhumalo ebhalele IEC into ekanjalo. So he's actually saying akayibhalanga leyo ncwadi uDuduzile Zuma forged it, something like that you guys. So manje ke kulolu daba ke oluseparate kuthi indodakazi kaZuma ifuna kuboshwe uKhumalo ngokuhubhuza amanga ngaye laphana kuthiwa ke indodakazi wayengumongameli Jacob Zuma uNKK Duduzile Zuma Sambundla ifuna kuboshwa uMnumzane uJabulani Khumalo emsola ngokuqamba amanga efungile uKhumalo noZuma bebesenkantolo. You guys, like we did the video yezokhethe besenkantolo kule Goli izolo lapho bekulalelwe khona udaba lobuholi beqembu ke uKhumalo owaxoshwa eqenjini umangalele iIEC konke neMK afuna bambuyisele ke njengomholi emabhukwini into ekanjalo kuthiwa uKhumalo you guys ufuna ukubuyisela njengomholi weMK Party. If you did watch my previous video besikhuluma ngalolu daba you guys lokubangwa ke kobuholi beMK. So kunjalo nje kungena leli cala nje iMK isematheni ngokugiliza imanga lapha nokhethweni kazwelonke mangabe you were following ukuzobona ukuthi iMK isebenze kahle kakhulu especially eKZN. So ke ukhetho ke lwezolonke belukhona ke ngesonto edlule into ekanjalo. Umeli kaKhumalo ku-advocate Mfesane kaSibodo uthe incwadi eyabhalela iIEC kushintshwa ubuholi yakokotela kwabasengathi ibhalwe ikhasimende lakhe. Shukuthi he's actually saying incwadi le yafojwa you guys kwenziwa ngathi iyabhalwa uye uKhumalo kanti ke ayibhalwanga ingakho esola uDuduzile Zuma Sambundla ukuthi wayifoja ke leyo ncwadi. So ukaSibodo udalule izinto eziningi athi azihambisani nencwadi kaKhumalo yangempela, ubalule ngisho indlela asayina ngayo wathi ayifani. Okunye bekubangwa ukuthi ngabe udaba luyiswe enkantolo efanele yini futhi uKhumalo ubefanele yini ukufaka lolu daba enkantolo you guys. So ke umeli kaZuma yena MK uadvocate Dalimpofu usole uKhumalo ngokuhubhuza amanga encwadini yakhe efungele ayifake engasenkantolo. uMpofu uthe kunamacala amathathu uqamba amanga efungile okufanele uKhumalo abhekane nawo. So ngathi kuningi lapha you guys when it comes to leadership ye-MK Party. Remember there is Ubaba uZuma and there's also the daughter of Ubaba uZuma uDuduzile Zuma Sambundla into ekanjalo. So icala lokuqala yilapho uKhumalo ethi ubuholi besikhatshana bukazwelonke abunawo amandla okuthatha izinqumo. Kunencwadi ayibhalele iIEC eyazisa ukuthi kuphethe ubuholi besikhatshana bukazwelonke kuze kube kubanjwa ingqungquthela emva kokhetho. So uMpofu uthe okwesibili uNKK Zuma Sambundla I think uDuduzile Zuma Sambundla uyingxenye ke yobuholi obuphezulu njengoba uKhumalo esemphika nje encwadini efungele ethi akanawo amandla kanti yena we see wherever Ubaba uZuma and the MK goes she is always there. So kuthiwa ke uyingxenye yobuholi obuphezulu laphana kodwa ke encwadini ungathi uyaphikwa kuthiwa ke akanawo amandla. Kuningi you guys. Icala lesibili kunencwadi yabhalwa uKhumalo azisa iIEC ngamalungu asesigungwini lapho abala khona noMKK Zuma Sambundla kodwa encwadini efungelo usemchaza njengomuntu ongenawo amandla. So laphana kukhona ke ukungabi naqiniso you guys. Uthe icala lesithathu ukuthi uKhumalo uthi uNKK Zuma Sambundla wagogotela incwadi ayibhalela iIEC ezenza yena kuvela nendaba yokushintshwa ke kwemininingwane yokungena kwezokuxhakaxhaka beIEC yanikwa uNKK Zuma Sambundla. uMpofu uthe uNKK Zuma Sambundla uzimisele ngokuvulela uKhumalo icala aphinda amsasazele ngabameli ngokumehlisa isithunzi. So
So okuqaphelekile ke enkantolo ukuthi uKhumalo behlele qhelelene kakhulu noZuma you guys kungathi abazani. uKhumalo behlele emva komeli wakho noZuma ngapha emva kwethimba lakhe. Amajaji asigodlile ke isinqumo athi adinga isikhathi sokuyicubungula kabanzi indaba okuthuleyo yona phambi kwawo into kanjalo. Ngathi kuningi you guys when it comes to the leadership ye MK party. uDuduzile Zuma sekafuna ukuthi kuboshwe uKhumalo you guys uthi ngokumqambela amanga kethi wafoja leyo incwadi you guys abuye athi umuntu ongenawo amandla kanti khona kuthiwa ungomunye wabahola abaphezulu njengoba bese ngichazela ukuthi uzombona nje every way where the leadership goes and whatever happens she is always there. So why would she be there if she is not anything lapha eqenjini, something like that you guys? Do you think it's simply because she's the daughter of Babu Zuma? I don't think so. I think njengoba besho ukuthi ungamunye wamalunga aphezulu kuningi lapha nakazi lokusabanga ubuholo uDuduzile ngathi naye uzomdrega ubaba uKhumalo to court mangibhekisisa lana you guys. I didn't say she will, I'm just saying yeah, but uthi kufuna kuboshwe uKhumalo for lying on her. Kuningi you guys, I do not know. We're gonna keep on checking and see how this one is going. Udaba lobuholi be-MK party kuthiwa ke ya lihoqisiwe lelo cala amajaji athi asafuna ukuhlala phansi ke ayibhekisise leyo ndaba you guys, and then from there I'm sure we will hear from that. I'm gonna keep you guys updated ukuthi kuqhubekani ke ngalolo daba. Wena ungakhohlwa ufake notification bell yakho on and we like video we share njalo ungakhohlwa ukusubscribe mangabe still even subscribed. I mean girl namhlanje. Thank you so much for coming and watching this video. Sizobe sihlangane futhi ku video elandelayo. Bye.